Umjaho iComrades Marathon ushaya ibuya kulonyaka ngemumva kweminyaka emibili ungekho ngenxa yemiqathango ebiphoqwa iCovid-19. Ngesikhathi sokuvalwa kwemngenelo ngenyanga edlule, isibalo sabayingenelele sifinyelele inkulungwaneni eziyishumi sekuphinde kwavulwa elinye iwindi manje. Sithe masiqeda ke ngomhla 31 iwindi lokuqala lasinikeza 11,317 okunikeza ke nalabo begijima bazongena ngo2022 abangazange bangene ngo2020 ithuba lokuthi nabo bakwazi ukuthi bafake imngenelo yabo. Sisifiseke futhi njengeComrades ngaso sonke isikhathi sinikeze labo sithi ama novice abaqalayo ukuthi bagijima umjaho wethu ithuba lokuthi nabo bakwazi ukuthi bathole bafake imngenelo. Inhlangano iComrades Marathon Association isamukele isinqumo sokuphela kwemithetho eyinhlekelele kuleli njengoba ithi ingasiphinde yandise isibalo semingenelo, kepha ke ithi bonke abasubathi kufanele bayigomele iCovid-19. Siyazi ukuthi njengamanje njengoba iNational State of Disaster izophela kodwa eminye yale miqathango izothathwa ifakwe kwiNational Health Act njengoba bezama ukuthi echibiyele uhulumeni. Kuzobaleka ukuthi lokho kuzobe kubalulwe lapho noma izihlinzeko zalowo mthetho sikwazi ukuthi sizilandele. Kulonyaka indawo yokubhaliswa abasubathi kuzoba iICC eThekwini. Ezindabeni zeSABC nginguvusi Khumalo eMgungundlovu.